Emagumbini anomhlaba ngiyanibingelela uDlamini lo osempumalanga umthandazi umbukelo khona ekhaya. Umbukelo khona ekhaya imoya emibi umuntu iyamhlasela. Imimoya emibi iyakuzwa okufunako nokufisile okuhle bese iyakudestroya. Ikudestroya kanjani? Ifike kwenze ukuthi uvilaphe ukuyofuna umsebenzi, uvilaphe ukusumela impilo yakho. Uye kubantu besintu, uvilaphe kwenza into ezosiza wena mbukelo khona ekhaya. Mhlawumbe is either ufuna kwenza ibhizinisi noma ufuna kuzama amathenda, noma ufuna ukuthengisa anything ofuna ukuyithengisa ngempilo yakho. Mhlawumbe ufuna ukwakha, uthi ubeke leyo mali ekwakha, sekuvela sifo. Mhlawumbe ufuna ukuthenga imoto, into izokusiza, uthi abeke leyo mali, sekuvela sifo futhi. So imoya embi umuntu iyamdestroya mbukelo khona ekhaya, idestroy even nempilo yakhe. So kumele ukuthi na umuntu uhlale uhlale uhambe uyihlole, uyilungise la empilweni yakho, uzigeze ufuthi uphalaze, kube khona into eyishunqisayo ukuthi impilo yakho ihlezi iclean, ihlezi ugadele, ngoba imoya emibi ivela ndawo zonke mbukelo khona ekhaya. Ayiveli ngoba usuke wenza kabi, ivela kuthiwa wenza kahle ngoba uphila kuphi emhlabeni. Bekhona izinto eyishunqiswa kwenye indawo, ufike nohogele kuyindawo mhlawumbe kuthiwa kushoniwe mhlawumbe ehlotsheni zakho, uthi uyakhona ufike nohogele mbukelo khona ekhaya. So that's why sithiwa abantu abaningi abayigade ey'ntweni abazenzako mbukelo okhona ekhaya, ngoba imoya emibi ithola ithola ukuthi ingena kuwe whatever oyenzayo empilweni yakho. UDlamini lo sempumalanga ngomthandazo. Uma udinga iwasho ngiyakuposela nge-courier guy. Uma udinga ukuhlola nge-video call WhatsApp, siyahlola mbukelo khona ekhaya. Uma udinga kwenza izinto ngikuposela indlela ofuna ngakhona, ngakuposela. Ufuna kufika kumina empumalanga, ngikhona mbukelo okhona ekhaya. Inkosi nibusise, inkosi nikhanyisele. Repetitive umthandazo lo uDlamini, ngithi kuwe mina nawe sisengaphumelela empilweni whatever abantu abangayisho nendlela abantu abangasigxeka ngayo. La sime khona, sime khona, singasuki. Mbukelo khona ekhaya, masingathathwa yini uduma, yenza lokhu okuyophisa wena. Inkosi ibusise, inkosi ikhanyisele. Ngiyathokoza, amen.